Izinto ziyadaleka ungazicabangelanga, ngithola. Ngeke ngithi galagala ungajoli, uyangithola? Galagala uzojola, uyangithola? And yazi ama-mistake ayenzeka phela ukwenza umntana, ntwana yami, awuplani ukuthi ngiyenza umntana, uyangithola? Umntana umane ayenzeka, uyangithola? Mara uyaplana ziwathi uzithi abantu abadala like izuka ukuthi ama-result. Ntwana yami, usuke uyijabulisa, uyazi nawe mfethu, yazi sikhula kabi. Uyabona mina ngimude kanjani? Bheka mina nawe, uyabona wena unentshebe, nami nginentshebe, mara labo mama laba ngokuthi mina ngimude kuwe bazothi phela lo uyenzisa lo ngokuthi lo mdala, you understand? Yeah, injalo. Yazi labo mama labo mfethu, angeke athi umntanami uyangithola? Uzothi ya uzobiza igama lakamngani wakhe lo, yena uzothi umngani umntanakhe bayamenzisa. Ngisaseyintwana ka, uyazi ka, hayi mina bengiganga ka labo mama laba, uyazi mangaba nabantwana babo nje kahle kahle, hayi ukuthi bengiganga, besiganga cause ngeke ngigange ngiyi-one, uyangithola? Mara wena kithi wobe uyi-leader. Obvious, ngizoba yi-leader kanjani? Cause mina bengispida, uyangithola? Sure. Mina mfethu bengispida galagala mfethu, labo mama kawe bacava nami mfethu, labo mama mina bengasabi ukubaconda, batshela ukuthi hayi wena mama in, uyangithola? Cause vele bengisaseyintwana, yazi yabo, ngisaseyintwana nje, yonke into uyayenza man, like awunandaba cause angithi awazi into e-wrong ne-right, yazi mfethu labantu awazi bafunani, cause u-applya bakumisa isikhathi esibhaya mfethu, uyangithola? Awayazi nawe. Ibhaya noseziyabaleka shincosi, mara wena yinto ugayele into la ukuthi ehlekazini mina ezami ingcwetsi ngiyazikhulisa. Ayi mina galagala mfethu, athuze ngikhule kanzima, ngithola? Mina kawo, hayi kawo, ngikhule kawo, ithayima lami lingekho phambi kwami, ngithola? No, nami angifuni iy'ntwana zami nje like zikhule like ngingekho phambi kwami, ngithola? Nami ngifuna ukuba dafo zo no matter what, like yabona kawa ngisipane ne mana ngifuna ukwenza sure ukuthi into ayifunayo. Ngithola? So azinano iy'ncosi zami mfethu, ngiyazenzela, uyabona, mara ngiyaphanda, ngiyaphanda, ngiyazidalela, uyangithola?